Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekutakulwe izidumbu ezine namhlanje zabavukuza abavukuza ngokungemthetho ngaphansi komhlaba eStilfontein Mine eNorthwest. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide igama lami ngusibonga konke wakantanda Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Kulokho kuqhubeke njalo ukudlula emhlabeni kwabavukuza abavukuza ngokungemthetho eStilfontein Mine eNorthwest njengoba beqashe ngaphansi komhlaba. Abavukuzi abavukuza ngokungemthetho eStilfontein Mine ababizwa ngamazamazama kubikwa ukuthi isimo sibe kakhulu njengoba bebulawa indlala ngaphansi komhlaba. Namhlanje babhala incwadi bayithumela ngentambo esetshenziswa ukukhipha idumbu ezilokho eziqhubeke njalo nokwanda. Bathe bacela ukulethelwa ukudla kanye nezinto ezobasiza ukuba bekwazi ukupheka ukudla njengoba bathi isimo siba basenawo namandla baphelelwe na izinto zokudla. Namhlanje kutakulwe izidumbu ezine kusetshenziswa yona intambo le akukhishwa ngayo abavukuzi abavaleleke ngaphansi komhlaba. Bacelileke ukuba bethunyelelwe nezikhwama zokufaka idumbu njengoba bathi sibe kakhulu isimo baqhubeke njalo nokulokhu bedlula emhlabeni. Bathi isidumbu sezonakele kumanje nje ziyanuka. Bacele kakhulu kuba bethunyelele izikhwama zokufaka idumbu bese kulethwa intambo ziqhubeke nokukhishwa. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene ngalo lolu daba khona lapha ezigudleni zokuxhumana. Bafethu ke nami ngizofisa ukwazi ukuphala kweni ngalo lolu daba. Mina nje ngentathela YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.